Nganza kwethu nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso, ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Okubaluleke kakhulu ukusubscribe bafowethu ukuze nizokwazi phela ukuthola ama-video njalo mangabe ngipost isiqephu. Nganza kwethu ke eyishisayo namhlanje zithi ke njengoba nazi ukuthi ke phela lezi insuku ukugobhoza ngisho insizwa ke nganza kwethu. Zithi ke namhlanje ke uQueen Loli intokazi le eculayo bayamazika abaningi abathandi bakaqeda isizungu isiveleke yayichitha nje indaba isibikela phela ukuthi ugogo Skhotheni banensizwa lapha uSibindi uMfamseleku engazi ukuthi khona udatshana abanalo phakathi kwabo bobabili engazi ukuthi impela cha bayathandana. Lokhu ke ukuveze lapha yakwi podcast ekade kuyo eyinsukwini nje ezadlule esibikela ukuthi hayikhona umthombo othembekile wakhe engazi ukuthi umbikela ukuthi ke bayathandana uQueen Loli kanjalo noSibindi. Into emphathe kakhulu ke ukuthi ke ekuthandaneni kwabo naseyindabeni zabo engazi ukuthi igama lakhe kalisali manje ke uthi leyo nto imphatha kabi kakhulu ukuthi ke kube khona igama lakhe kuzo zonke izinto abazenzayo. Ngaphambi kokumosha ke isikhathi nganza kwethu ake ngindlalele nje iclip yakhe uQueen Loli esitshela lezi at that bay whatever she's busy with that boy. Remember this is a person busy how like interview they are fucking. Gogo Skhotheni is fucking Mpumelelo Mseleku. I'm like, oh wow. So when you got message from Gogo Maweni, I check out Gogo Skhotheni interview your ex, which is Mseleku's son. Yeah. And they also fucking. Yes, they are fucking. There was a time Maweni had I don't know Bungoma what. I just want to understand this. Wait why because now all along I thought what Gogo Skhotheni. Ngicela ningikhiphele lezi zinto futhi ziyangishisa yazi mangabe nikhuluma ngezinye izinto ningibangela ukushisa kwangempela futhi. Ngikhipheni.